Mbukeli wami ngiyabonga lapho nasi isimemezelo esiphuthuma kakhulu. Nonke abantu base Full Trust ifikile impumelelo, ifikile inhlanhla, kufikile ukuphila lapho eFull Trust. Umprofeti uzobe elapho eFull Trust Town Hall, Full Trust Town Hall edrobheni. Ngithi-ke ungakhohlwa ukuthi waboshwa umuntu, izinto zakini zavalwa umuntu, kwaphuma abantu bahambela isibongo sakini, kwaphuma abantu bathatha umhlabathi wasekhaya ukuthi wonke umuntu oyophuma kulelo khaya angaphumeleli, bashona kubantu abasebenza ngobumnyama. Nangumprofeti wabantu usefikile lapho eFull Trust ngomhla ka-31 ka-Agasti. Abaphuma abantu eNewcastle, abaphuma eFull Trust, abaphuma eMpumalanga. Ngithi eFull Trust kube kumgqibelo ekseni. Umprofeti usethelekile, ungakhohlwa ngizoqaqa amafindo, inkonzo yokuqaqwa kwamafindo, inkonzo yokuhlanzwa futhi kwekhaya. Mbukeli wami lapho eFull Trust uDr X uzoyikhipha lento abakufake yona emzini wakho. Uneyingane njengamanje zidla idakamizwa, uneyingane njengamanje eyiphuza utshwala, aziwakho umuzi ziyasebenza kodwa imali iphelela otshwaleni. Ngiphathele impahla zalezo ngane, phatha izithombe zalezo ngane. Umprofeti uzoba nenkonzo yokuqaqwa kwamafindo aboshwa ungakazalwa naboshwe sewuzelwe. Ngithi kunensebenzo engikuphathele yona ezokusebenza special lapho eFull Trust. Lapho eFull Trust ngifuna ukuthi kunikeza nansi insebenzo, ngiphethe nanka amafutha zobe zenzeka nasi iswasho ngikulungisele special lensebenzo, insebenzo ka 2024 ezoqaqa impilo yakho. Ngithi-ke nansi insebenzo abantu abaqala ukufona ba-ode njengamanje, nansi insebenzo entsha ezoqaqa impilo yakho. Amafutha lawo akhona njengamanje, insebenzo ihamba nga-3, ziwu-3 lezi insebenzo: iswasho sokufutha, iswasho sokuphalaza, iswasho sokuchela. Ngithi-ke mina-ke lapha abantu baphuma bawulanda izinto belandela umuzi wakini ukuthi ningaphumeleli, bafike bachela bakhuluma. Nansi insebenzo ezoqaqa intathu. Ngifuna ukuthi mawuqeda ngizokunika nali ichibi uhambe uyogeza ikhaya ngoba kwavalwa ekhaya. Njengamanje kuyafikwa ekhaya, njengamanje niyangcwaba every year niyangcwaba. Ngiphethe insebenzo leli ichibi leli elizoqaqa amafindo. Ngifuna ukuthi mawulithola uhambe ufike uchele ugeze ikhaya ngalo. La uzogcobisa nanka amafutha uphinde. Ngithi wena ozobe ukhona lapha eFull Trust ngiphathele imbewu yakho ka 350 rand, 350 rand. Ngifuna abagulayo kwafika ukuphila lapha eFull Trust eTown Hall edrobheni, Town Hall ngomhla ka 31 August. Abaphuma abantu eFull Trust, abaphuma eStandard Road, abaphuma eMpumalanga, all over. Prophet wabantu lo uzofikela. Ungakhohlwa ukuthi abantu mabefuna ukuthi ningaphumeleli bavala umsamo. Umprofeti uzobe evula umsamo, umprofeti uzobe ethandazela, umprofeti uzobe ekhipha iqalekiso, umprofeti uzobe elethe amandla akamoya asezulwini. Lento abakufake yona ungakhohlwa, ngizoyiqaqa mina, ngizoyikhipha lento ngoba ngiphiwe lento. Angiyelanga eBible School. Ngithi mina ungakhohlwa ngomhla ka 31 August abaphuma abantu eFull Trust, abaphuma abantu ngizobe ngilapha eTown Hall edrobheni. Ngifuna abantwana abagulayo, ngifuna wena sangoma, wena mthandazi uyasebenza, akungeni umuntu. Induma yakho seyize yalala utshani, yazalala umhlabathi. Ngithi mina khami ngizokuqaqa ngikuphakamisa. Ngifuna wena mfundisi, njengamanje awunamoto, awunamali, uhamba ngenyawo, uliftwa abazalwane bakho. Leyala mfundisi, izinto zakho ukuze zilunge iphakame, indlela iyafunwa, kubamba ezingelayo. Ungakhohlwa ukuthi nabathakathi bakuphumele, ungahlali phansi nenhlopheko. Ngithi umprofeti every Sunday uzomthola la enqabeni. Bonke abagulayo ngibafuna lapho eFull Trust, izingane eziphethwe imoya. Ngifuna wena othi kunesibaya ngiphathele umquba, ngifuna uphathe umhlabathi wasekhaya, ngifuna uphathe umhlabathi wasekhaya. Wena une-ID
unetifiketi awuthola umsebenzi ngalo losukulelo full trust town hall edrobheni abaphuma umprofeti ngo9 ekseni uzobe esekhona imoto engamprofeti zobe zezikhona ungakhohlwa mina ngishaya inja kuvela umnikazi walo ngishaya ikati ngibamba ikati mina mawuthumele otokolosho abawu5 ngibamba 4 yotokolosho bese ngishiya 1 ozotshela umthakathi ukuthi ayikhona lapha kuyashisa ngibamba 4 ebese ngiyababulala bese ngithi umoya kaJehova umoya kaSomandla njengamanje lapha ekhaya ungibhekile ekseni njengamanje ngithi umoya kaSomandla mawungenelele ingelosi yasomprofeti sebenza moya zonke ikhonkwane lapha ekhaya mayiphuphe njengamanje bonke ubumnyama uyagula njengamanje ngiyakubona njengamanje uyagula bamba njengamanje television bamba television njengamanje bamba television nanka amandla sebenza moya bamba lapha okubhlungu khona njengamanje bamba lapha okubhlungu khona hey sebenza moya moya kaSomandla sebenza moya nayi lento esiswini nayi lento egijima emzimbeni sebenza moya nasi lesi silonda esingapholi sebenza moya naleli khala major ticks ngiyakuyala intwala zengulube ngiyaziyala ukufa okusemzimbeni ngiyakuyala sebenza moya ngithi mina asidibane khona wena ofuna iwasho fona njengamanje nazo ezinye iwasho siyakuphosela lezi zintathu ungakhohlwa wena oza eFull Trust ngikuphathele nansi insebenzo ngicela uphathe imbewu ka350 uzoyitholela nansi insebenzo ezokuthatha ikubeke iqaqe izinto ngigeze igceke ngiphinde ngiqaqe amafindo ngomhla ka31 zika-August abaphuma abantu eFull Trust ungaphuthele prophet wabantu layela ke mbukeli wami inkonzo yokubuyiswa kwenhlanhla yomuntu iyaqhubeka next week ngiyayivala even manje kuseni ungibhekile njengamanje nali ichibi nanka manje woza ngizokufaka kule ndawo woza lapha ngizokufaka lapha ungene la ungakhohlwa ukuthi abathakathi nabo kukhona izinto lapha abafakwa khona bafakwe emanzini bamemeza igama lakho bengaphansi kwamanzi ukuthi bakubize phansi kwamanzi babize igama lakho babize ifamily yakho nami ngithi la ngizobiza zonke izinto zakho ezangcwatshwa ngibuyisa inhlanhla yakho wena othi ufuna uzongena kulamanzi ngiphathele imbewu ka350 kunensebenzo engizokunika yona futhi ehambisana naleli chibi lamanzi ningakhohlwa ke nibheke amankentshane ayibiza ngomprofeti uDr X Dr X akafakisi abantu imali ko Shoprite nakuphi Dr X akafakisi abantu imali la ku Facebook noma ku TikTok noma yonke into akafakisi nanka amafoni fona njengamanje prophet wabantu lo ngiyabonga every Thursday siyahlangana la umprofeti ukhuluma indaba zikamoya ezizokwakha zikuthathe zikubeke ube indoda ube umama ube insizwa ngithi buka njengamanje uhlelo uma ke sihlangane kanjena if you are together like this simele ukuhlangana ngeqiniso we have to meet through a truth ngoba kuyenzeka ukuthi abantu bahlangane it may happen that you meet kodwa iqiniso lingabe bikho mabehlangene when there is a fallacy menengemezi ebhidlikile ngenxa yokulahleka kweqiniso some homes are dilapidated because they lost the truth nothando futhi love as well uthando olingenalo iqiniso liyaphela if there is no truth they'll come to an end banenge abantu abangaphumeleli some people don't prosper ngenxa ukuthi iqiniso alikho because they are lacking truth alizange libe khona it was never there even before khona abantu abaningi abahambe
abaneziphiwo bahamba Some people are gifted. bahamba bayothwasa They went for initiation. befuna ukuvula izipho zabo They wanted to unleash their potentials. bahamba bayothwasa kubantu abangenalo iqiniso They went to people who are full of lies. bathi mabefika babona into oyiphethe They identify whatever you are possessing. lo muntu oya kuyena The person that you are wabona lento consulting, oyiphethe he or he saw whatever you lento carry. ekulethela ukuthi inkulu What brought you Manje, here is ngokungabi of great naqiniso, now because they are abese efuna lacking ukuthi truth. lento ayithwebule He or she wanted to bewitch it and manipulate it. even imizi eminingi Some homes as well. umuzi if awunalo iqiniso If there is no truth, ugcwala ukuhleba gossip would take over. ugcwala inzondo Hatred will be a portion of theirs. even izingane zakhona ayiphumeleli The kids then won't get breakthroughs ngoba iqiniso alikho because they are lacking the truth. once izwe laphuma eqinisweni The whole world, if is Ungena living the truth, case isiqalekiso isiqalekiso will take off. kanjalo nekhaya Same applies that once ikhaya kwangena if the amanga home lies, iqiniso langabikho if there is no truth, kungena inhlupheko then nesiqalekiso poverty and curse once will be their portion. once iparlamente umongameli necabinet Ishamthetho with the president. kwaphuma iqiniso When they lose the truth, izwe lingena esiqalekisweni case the whole country will inherit the curse. siqalileke eSouth Africa ukungena kwi-case We have already started to ngikhuluma inherit iqiniso the truth linjalo as it is. I don't care Anginandaba. ngikhuluma iqiniso I speak the truth. Anginandaba. ukuthi uthini Whatever is your opinion. uma ngikhuluma You iqiniso must propagate I the know. truth. Ngiyazi. Ngiyazi ukuthi I know iy'thunywa the zami messengers zizongisekela they kakhulu. will support me. even iy'thunywa zakho ezikulethela That brought you zizongibusisa They'll bless you in ngoba return. ngikutshela iqiniso Because I'm linjalo giving you the truth as it is. iqiniso The truth. liyamkhulula umuntu Let someone. South Africa uMzansi Afrika. Today, namhlanje. Namhlanje today. umthetho ulahlekile Lawlessness. is South taking Africa. over. uMzansi Afrika, iNingizimu Afrika. isiqalekiso The curse. namhlanje kuphasiswa They imithetho are regulating the law. enukayo That are stinking. ukuthi indoda The man. mayithande enye indoda Homosexuality. umfazi The woman. makathande omunye umfazi Homosexuality. amantombazane The women, efunda isikole learning the school. awalali sinoma kanjani Non-fornicator. odade wethu Our ladies, mabalali sinoma kanjani fornicating. ngoba mayeke wakhulelwa Because they get uzokhipha Let's isisu go and terminate omakoti bethu Our brides, mabafebe they must prostitute bephakathi their body. emshadweni They are married. mabafebe They must commit a ngoba sin. mayithola ingane Get a child. okungeyona yakho If it's not yours, unephalamende elilukayo likasathane uzawuhamba yokhipha le ngane go and terminate pregnancy. hey sebenza moya Holy Spirit, take over and sebenza moya perform your duty. akusizi Does not work. ukuba khona kwethu Our prayer. into esilethela What brought us silethwe iqiniso truth. Ney'thunywa Messengers as zasemakithi from our home. esisilethela ukuthi sizothola iqiniso nezahamba ingenaqiniso kumele thina siyifake eqinisweni ngoba sasithola iqiniso Because we have discovered the truth. iqiniso The truth liyamkhulula will umuntu liberate somebody. kodwa amanga Lies ayamhluphekisa cause umuntu you to be poor. baningi abantu How abakhona many people that are laphakathi present kwenu among you? iy'nto zabo zimnyama matters are taken yingoba place. abazali babo Because their parents, abazange baba they are neqiniso lacking the truth. kunama-secret Now izimfihlo. kuney'mfihlo There are clandestines. khona iy'mfihlo abahamba baze bawulala emathuneni They did not bengazange bayiphalaze. They did not. They died without. Manje lama secret. Izimfihlo. asehlele phe kwakho You inherited them. hayi ngithetha inyani apha I'm speaking the truth. ngithetha iqiniso I propagate. lalela la Listen, lona ibhayibheli scriptures there. likhuluma ukuthi It says mzukwana u-adamu when Adam no-eva
Mama Eve, kuphuma iqiniso they lost the truth. kwangena isiqalekiso Then the curse took ngoba over. abazange bahlale eqinisweni likaNkulunkulu Represent to the truth uthi of uNkulunkulu God. ningenza God ukuthi said, do not do this. bona benza ukuthi They did that. wayesethe uNkulunkulu God said, ngenxa ukuthi aninaqiniso because you are ill-disciplined, ngizokulixosha I'm gonna chase you kuzongena away. iqhesi Then the curse will take kuzongena over. Then isiqalekiso the curse will take over. ngoba iqiniso You are lacking the truth. linesibusiso There's a blessing involved. The ngisho umuzi mawumile home that erected. ingane ayithandana Children ebaleni that loved and home. ngoba umuzi lo okuwona ozalwe kuwona noma ngathi Given birth. uyihla kasekho The father akuwona knows. wakho Not yours. unezithunywa There are zakhona messengers involved. akuwona wakho Not yours. yingakho kumele You have uhloniphe to respect ungangenisi amantombazane isinoma kanjani Anyhow. ungenzi Do ubufebe not practice ungenzi it. ubuqhebeleshe Do not imisebenzi engcolileyo What is evil emzini kababa wakho within your father's premises. ngoba ithunywa zokukulahla Messengers may reject when baningi abantu abalahlekile people that into are zabo trusted, zimnyama their matters are ngenxa ukuthi carried emakhaya because omkhulu at home babo their predecessors nokhokho babo and their benza isinoma parents, kanjani they be misbehaved. awubanga umsindo Do egcekeni not be an awubanga anarchist. umsindo Don't emsamo be an anarchist. awubanga umsindo ekhaya Then not be an ngoba anarchist. ikhaya Home. sebenza moya Holy Spirit, take over. ikhaya The homestead. linezithunywa zakhona There are messengers and once ikhaya laba nomsindo there is an anarchist. kwangena amazondo ekhaya Then it happens, kwangena ukuqabana ekhaya and the conflicts bazohlaba imbuzi abantu slaughter goats. bethi baye altar to appease baya the ancestors, emsamo to ancestral bangayitholi background. impendulo They may get no ngoba response. iproblem Because inkinga, kunamafindo there are some ties that are Kulaba abaphilayo. unloosened. Those that are still alive. imbuzi ayisebenzi mani namafindo You ekhaya cannot ungaye bless the emsamo goats and protect ancestral imbuzi platform. The goat. isebenza ngoba inhliziyo yakhe iyaphila lento yenza uyenza ngoba Pure. ukhululekile Because of freedom within your inhliziyo yakho ifree your heartbeat. kunjengala kule ndawo Say my plan. kungenzeki ukuthi ula May happen that unenzondo nomuntu la you hate ngaphakathi somebody inside ngoba there. lento ifihlile Whatever you're ungacabanga ukuthi hiding, uNkulunkulu akayiboni is visible to the neyithunywa camera. The ziyayibona messengers Lo also muntu can omzonda tell ngaphakathi. the person that you are hating it too much. khona abantu abanebhadi Some noma people are sebezwe very iqiniso kukhona abantu abangafuni ukuphenduka Who don't want to abangafuni prepare, ukushintsha who don't want to transform themselves. khona abantu abathi noma bezwe iqiniso Understand the truth. baze bayofa They turn the blind eye yingakho until abanye they die. bebuya bezobhoka bethi asingenanga ngoba bafunanga ukuvuma bayabuya sebezohlupha iy'ngane zabo sebethi indlela bayibona iphambili kodwa bayizwa umprofethi ekhuluma phakathi kwabo was propagating the Uzobuya. truth. You're gonna bounce back and le hound ngane the people. owayibulala uzobuya That you killed, you will come back and hound the Ngoba siyaya family. phambili. We are going there to our destination. lezi ngane Kids, owatshela iy'ntombi zakho ukuthi abayibulale le nto must abayikhiphe terminate pregnancy. uyovinjwa You're gonna be suspended. ngacabanga ukuthi siphelela la Do not ngisho inkaba iphelele in the Noma ungaba mercenary. inkabi, Even if you are a mercenary, ungaba uclever, even you're technically, uclever la. how technical are Once you? waphuma enyameni. Even departing from your flesh, ubamba amaqile ebuqilini babo you can catch the crowd Nabathakathi through their bayabanjwa ngalo. technicalities, Bathakathi including emhlabeni, sauce kodwa mangabe and sebefike they- ngale. this crowd, when they go there esigodini to the sosizi valleys of sorrow, emnqamlezweni where there is a torment crucifixion, abanye bayabuya some will bounce back. kunabantu bakini Some of your people okudala nabangcwaba buried long term, abakafiki ngale not yet. ezweni lamathonga Where the sisters namanje are basafuna left, indlela they're still bafuna abantu want abazobakhulula people to live yingakho their abanye life. beza la Some people ngephupho come athi through ngithengilele When I ebusuku sleep in kwathiwa through ngize people, enqabeni instructed to come kukhuluma to umuntu me. kimi Someone spoke to kukhuluma me. ithonga lakhe My ancestor spoke to the person. injani eSouth Africa How is it?
Ningizimu Afrika. abafana abancane barephe izalukazi eyino-8 years ufunane esalukazini What do you want from anibani ukuthi lo hulumeni wenu uhulumeni wesihogo is developing this wonke umuntu one. okhona eSouth Africa Everyone who's wenza into after ayithandayo the people uyabulala who uyadlwengula raping ubulala them, abafazi women, uyantshontsha stealing. order Oh, there's no order ngoba The abaholi benu discipline, our leaders, omongameli our benu presidents, abana they order. are ill-disciplined. usukuthi wena awuboni Can't you ikhona identify? lendoda ongathiwa ayilala nenye indoda Say homosexuality. Bese kuthiwa freedom yokunuka, Inkululeko. yamanyala. That is stinking and it's inconvenience as well. ikhona inkululeko ethi owesifazane makakitazane nowesifazane Be busy with the other lady. imuphi umuzi ongawakho uganwe ngenye indoda wona amadlozi wakhe athini What will your iy'thunywa zakho messengers say? yithini What will your messengers say? khona nje mntana mama uphuma If you are- uphusha ingane With a child. mina engikwaziyo lento kaJehova mayisifikile isifikile kumuntu itshela wesifazane ukuthi lo mntwana noma ngathiwa kunjani kodwa umntwana uyisibusiso sivela kuJehova From the Lord thee. noma ngahamba uyise The father can abandon inyoni zezulu birds of heaven. ayitshali They don't plant. ayivuni They don't harvest. ayibekeleli They don't kodwa uNkulunkulu uyasondla angahlulwa yini uNkulunkulu ukondla leyo ntandane angahlulwa yini uJehova ukondla leyo ngane lakhe wathi yebo baba Oh, yes, Father. wathi ngisize Nkosi Help me, Lord. wathi ngigezwe baba Please me, Lord. sizogezwa Come la to be cleansed here. asizelanga la Not come here ukuzopepenyeka to come. asizelanga la uzobe ukuthi sigqoke kanjani How you are wearing sifaka it. ama-high cox kanjani What kind of a ngoba shoe kungenzeka is it? impahla edurayo uyifakile kodwa inhliziyo yakho Your ichiphu heart is opposite. into The thing is, okumele idule inhliziyo your heart must be expressed. sonke masila All of us. uNkulunkulu akabhekeli ukuthi ungakanani noma ungaba nomkhaba noma ungaba isilenda kodwa into ayibhekile God is after. noma uyamsamo Approach an assessment. noma ungayithatha imbuzi God yemsamo and approach an kodwa uNkulunkulu God ley'thunywa with your zakini messengers. zibheke They ukuthi are expecting inhliziyo yakho your heart. lembuzo oyilethayo Your brow. inhliziyo yakho Your heart. iyahambelana Is nayo it pure or what? Or not? sebenza moya Holy Spirit, take off. sebenza moya Holy Spirit. moya kaJehova Holy Spirit of God. moya kaJehova Spirit of God. moya kaSomandla Spirit of Almighty moya God. kaSomandla Spirit of Almighty God. yingakho uNkulunkulu God said wayehlala eBhayibhelini Out of the scripture. ahlale kuma-Israyeli Go to the Israeli community. athi lungisani You must izindlela rectify zenu your path. lungisani ukuhamba kwenu Amen, I know ake it's- nibuye ey'ndleleni zenu zey'nkanuko zenu Of the lust of the nezokuqonda flesh, kwenu of lust of the flesh and cravings. baningi abantu abayisiduli Are sikaSawuli people like the mounds of the sun. abafana nomkaLuthi Like the woman called owathi noma eseqishiwe kwathiwa phuma ungabheke Do emuva not go back. wabuyela wabheke She emuva went back and kuthi wabheka phambili face and front now. baningi abantu There are people. imizi yabi Their yafa home are collapsed. abaphumeleli kade They don't bafike get enqabeni they came long ingenxa yokuthi basabheke emuva They are still bathi hesitant. mabephuma la ngeSunday baphume bawenza amanyala esabagezile uNkulunkulu baphume bakwenza izinto ezazenziwa okhokho was done by their predecessors. ungacabanga ukuthi okhokho bakho izinto zobumnyama ababezenza basayithanda bakulethelela ukuthi They uzobageza brought you so that you can Ngoba mediate. abayithandi, They zababopha don't- ngani. They are in captivity right now. ugogo wakho owayithakatha owahamba ethakatha will practice Ngale. sorcery. That side, akangenile she's suspended.
ugogo wakho waphingwa wayihambelala esesemshadweni wavinjwa izalukazi ngale wathi uma efika ngale zafika izalukazi zama izalukazi said to her, zama izalukazi female progeny, wahamba wayolala phansi kwesihlahla mayefika ngale ezonini kamoya wafica ithunywa seyimile wathi waphuma izalukazi wathi mayiqhamuka wathi zathi izalukazi phi they spitted against her. uyanuka We wena are stinking. unuka iphunga esingalazi Oh, that we don't leli phunga understand. lakwasibanibani The ngeke smell is ungene not la una our- leli phunga You are not allowed to enter here with this smell of go yours. back Pindemo. ubhizi ngapha gogo ugoga umbone emaphusheni gogo ubhizi ngapha ugogo awusamboni kanti You cannot see ugogo him. Akakangeni. Grandmother, she's still suspended. mawufuna izinto zakho If you iphumelele want mntanami to get kumele a breakthrough, ngikutshele I have to inform uma you. ngisa lapha ngidadishi If I kumele ngikutshele improvise, I have iqiniso to inform you about the mawufuna truth. izinto If you zakho want your matters ziphumelele to be okay, khetha you must choose now. khethe yakho awukhethe yakho obindlela simbi awukhethe yakho khethe yakho awukhethe khethe yakho indlela zimbili mawufuna umuzi kayihlo Home of your biological father, uzothi mawuhamba emhlabeni departing from the planet Earth, zifika ithunywa messengers phezethuna come upon your grave noma ngabe usemotweni within your vehicle, la kuyophuma khona where umphefumulo your wakho soul will depart, la uyophumela khona wherever it's going to take. ngoba sazi noma uyophuma ngesibhamu noma uyophuma usemotweni noma uyophuma engozini yemoto noma uyophumela embhedeni your bedroom, mzukwane uphuma when it is departing, bese ifika ingelosi then the messengers and angels will come. Iy'thunzi. Messengers. isho of the njalo Spirit. ekababa That is what some spiritual father of mine. ithe kababa It says, ngoba umuntu uma ehamba emhlabeni person is departing. kuney'thunywa eziza special They will come straight, ezizokuhlangabeza meet you halfway. abantu mawulele phansi wena uqalulala phansi abayiboni iy'thunywa ngoba wena sewukumoya Because we are- awusekho kulelizwe sewuyaphuma kunezinto ikamoya oyibonayo Things that are visible to you. yingakho omunye ethi I want Satan. uma sezohamba emhlabeni ethi kunabantu bayangibiza athi kunabantu nithi athi kunabantu usuke esebona iy'thunywa She can see the messengers. Oh, here. hey lalela la mntanami Listen here. if you believe Mukolo. ngizofutha njengamanje ngizofutha I'm going to steal. ngifuna ukufutha izitha zakho Steal your enemy. ngifuna ukufutha izitha zakho Sprinkle your ngifuna ukufutha enemies. izitha zakho njengamanje Irrigate your ngifuna ukufutha izitha zakho I want to irrigate your enemies. zonke izitha zakho Enemies. bonke abafuna wena bonke abafuna phansi mabuhambe bona instead of you. ngikunikeza umoya I'm giving you spirit. wokuthi isitha sakho masifika ukhona ukusibona singakakhulumi ngikunikeza umoya wokuthi isitha sakho sangaphakathi emndenini uma sikhona usheshe usibane ngikunikeza umoya wokuthi izitha isondele kuwena zingakuboni No. I'm blowing them away from you. ngoba khona
isithe sihamba nawe eduze kwakho enemies, who's always with you. abanye abantu bahamba nawe kanti abahambi nawe You, yet they are- emakhoneni bakhuluma kabi They are gossiping abanye against abantu you. badla nawe kanti abadli nawe They don't eat with emakhoneni you. bakhuluma kabi They are hypocrites. abanye abantu baboleka imali kuwena kanti bayithatha bayoyisebenza Practice ukuthi ungabi namali iyahamba isemozambiki imali yakho iyahamba eMalawi to Malawi, to the voodooists. angisho ukuthi nibancishe abantu imali kodwa Do not be niboqaphela stingy. qaphela umuntu omnikeza imali Be careful of who do you give the money to.